Phawula mntaka mama. Kuba mnyama kakhulu masekusosa. Ungavumi ukuba yinhlekisa. Ungavumi kujabulisa itha. Hayibo. Namanje noMusa akavuki. Hayi, ngeke ngizwe shame. Ngithi nje intombazane ilele kuze kube lesi sikhathi shuthi phela ke ilanga longena ey'nqini ke. Sengimangazile ukuthi namanje akavuki. Umama nje umdudile nje lo ukuthi eye eyunivesithi. Ngokuhamba nje eyunivesithi seyibona-ke phela manje excuse me. Hhayi udade mina uyangidlula nje shame. Ngiyapheka ngiphekela wonke umuntu yena nje uwumesisi. Sekulesi sikhathi. Ozwani umnandi kekini. Dliwani. Morning. Wena kungani vele wavuka ngalesi sikhathi? Oh, usibona kodwa sisi ukuthi uba isikhathi? Hawu sisi engasangiboneli umfana izolo. Ngiyakutshela wena. Hayi bo, Sisi He, usuqomile njalo. Usanda kufika nje. Hayi khona amaqinazi shame. Ubanika usibari. Uyamazi umfana uthi uSpha. USpha. Hayi bo, ngiyamazi lowo muntu. Mina ubaba ngane yakho agcinisa kanjani? Oh. Ubaba. Oh, nango ngefoni. Hello. How? Hayibo. Ngiyabonga ngekholi. Bengayilindele ikholi yakho. Kodwa ngiyabonga. Ususegeyithini njalo? Yazi ngilinde lapha egeyithini ngiyeza. Eh navala. Vala wena. Ey, bye bye. Shuthi ngempela ngempela awuzosiqeda sonke la ekhaya. Sekudadewethu. Yazi ukuthi bathi ngiphuma ngalo. Ngathi ngifonela uSizwe vele ahambile-ke noMusa. Sawubona Sizwe. Hawu, ngisacela ukubuza ukhonani? Bengifuna ukukuvakashela. Oh. Ay. Okay, kuyazi mfethu, okay, kulungile, kulungile. Ngibeke uhlezi ungenaso nje isikhathi sami, kulungile, kulungile. Ngisemathandweni wechome. Chome the chamza. Ate ngibani sisi wakho cabanga. Hayibo. Ate ngimba uma, uma. Ngena kulapha. Phekela la. Woo! Chome, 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 chome. Ulishiselani manje rice? Angikaze ngilishise. Uyambona yini kodwa uSipha lo? Sengisho phela. Lo sikhule naye uyambona kodwa uthi. Uyambona? Wenzeni? Ah, washo noma phansi. Ngiyakubona. Uyamfuna ke. Sewahlula nje. Wahlula. Hayibo ngihlulile kodwa phela. Bethu nawe nje uyazi, anginaki bethu. Manje Chomo usho bani-ke kulonga sanginaki-ke ke. Ngisho Sizwe bethu, kade nje ngaphuma bethu uzipha manje nje i uyangibhora nje uSizwe. Oh, hey. Yini? Akanginaki bethu, ngiyamfonela ifoni uyayibamba. Kodwa Chomi. Umfana ohluphekelayo uyazama nje naye. Hayi Chomi, kumele nginake nami kodwa. Phela nawe Chomi hawu faka phela nawe hawu ivava yini Chomi? Hawu yini ngathi nje usasele kusibha? Hawu kanjani phela obvious. Uya Ngiyazi mina Chomi, ngiyazi Chomi, ngiyazi. Hayibo. Buka phela Chomi, buka. Chomi, Chomi, Ibuka kanjani? kanjani? Cela nawe umbonise sisi wakade hamba. Ingozi imoto phela ngiyakutshela. Hayibo. Ngiyakutshela ithi baby pa. Eh. Ngiyakutshela Chomi. Manje- Manje Chomi cabanga Chomi. Khuluma fast Chomi. Fast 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 Chomi uyazi nawe. Hayibo, Chomo, uchathi nami engathola nje okusa. Ngiyakutshela we chomi, kufanele plus chomi, ama-blesser chomi, ama-blesser. Hayibo. Uyawazike nawe, nginika leyo nto. Manje uchathi nje ngayishintsha nje mfethu impilo yami mfethu sengikhathele usiza kanginaki. Oh. Chomi, ngiyakubona nesiketi nje siyifikela emadolweni chomi. Hawu mfethu. Chomi. Now uyabona nje chomi, you must be a sexy girl. Uyabona nje nawe. Chomi, fihla, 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 fihla. Nami pho manje kumele ngigqoke into enjengeyakho. Chomi, chomi, chomi. Leyakho ngingayithatha phela chomi. Hayibo. Ngiyadlala chomi, ngayish chomi ngathi ngigibela chomi. Ngimfanele chomi. Hawu, bengithunywa uma nami kuza abantu la ngizopheka. Phekele bona manje. Okay chomi, sekubona. Okay, fine. We chomi ngoba ufuna ungiphakela, ngiza kubona. Ay, okay, Chom. Woo! Chomi ungakhohlwa kujim. Oh. Qinisile kodwa yazi. Yes. Ya, ngikuthole khona. Isisu esathi sisho. Eish. Ya. Yo. Ya, ngiyamuva, ngiyamuva. Kuba kunzima, kuba kunzima, odlula kubo bekezela. Noma kunzima, thembela kuye uzodlula. Athi ngifonele lo muntu nje manje. Sithando sami. Hayi sengifile sengifile. Le ndawo yakini inomoya omningi eyi. Kuyasho ukuthi ngisondelene nomfula. Ayi awuze mama. Shilo nje ngathi bengibhizi. Hayi sengikhona sengikhona sengikhona. Awuvele awuvele. You'll be okay, bekezela. Oh mama. Alright kodwa. Ngaba right kanjani? Hlezi usebenza unginike isikhathi sami. Umuntu nje. Mama, ade ngikubona nje enyangeni ezimbili eyidlule. Sufuna ngiphinde ngikubone futhi? Ey'nyangeni ey'mbili ey'dlule. Nawe uyazi ukuthi utheni? Mina mama, mina ngizamela wena, ngiyasebenza mina, ngitohozela wena. Kana ngenze njani? Angiyizwa nje mina leyo nto nje. Angiyizwa nje. Enyangeni empilo edlule. Ngapha udade wami uhleze ebonwa njalo ngosuku ufonelwa njalo. Wena akugqizi iqakala lakho. Yazi inkinga yakho ikuphi? Ngifanisa nodadewenu. Lo hamba nama-bless. Uhlobile le ndaweni. Mina ngizamela wena imali ukuthi ngilobole yini. Cha nje kodwa asikho ukufona nje ungizwe ukuthi ngi-right noma kanjani nje. Ufone nje. Umsebenzi mama, umsebenzi. Nawe uyazi ukuthi ngihlezi ngibhizi. Ikhisa umoya sithando sami. Ikhisa umoya. Ikhisa umoya. Ngizele wena njengoba ngilana ngizele wena. Awuphethe nanento ongijabulisa nje uphethe izikhwama zakho. Mama ngizamela wena impilo la. Yabo nje ethi kukhombisa sikukhombisa. Yabo i-ring kade ngikuthengela yona. I-ring le. Ngizama ukupropose la ngizamela ukuhlelela i-surprise kodwa wena usuzama ukuyimosha. Yazi uhlezi ungitshengisa amaringi afanayo. Uhlezi ungithembisa into eyodwa. Yazi Mama. Mama, ikhisa umoya. Nkosikazi ufuna ukuthi ngizwe ngawe mina. Ufuna ngizwe ngawe. Ngiyakutshela ukuthi indlela nathi mina ngiyayikhumbula. Sengikhathele. Ntombi zonke, ntombi zonke, ufunda ukuthula. Kamavovo, nansi indlela. Nkosikazi nathi indlela. Nansi indlela. Ufuna sizwe ngawe nkosikazi. Baba, fana leli juluko lifakile mina ngikayibela ukubhedula. Masizwe ngawe nkosikazi. Impela pleni ukuthi ayinini kodwa lukhetha ukugqoka lezi zinto egqokele kamavovo. Nansi indlela ngapha baba. Izwa mina. Nobaba, lento yenu yokuthi ngixabane emadolobheni ayo sengikhathele. Thula ntombi futhi, thula ntombi zonke. Awuthuli. Nangu omunye ukhala ngokudla ngapha. Asishesheni sifike sibathole unomusa besiphakele. Yabona lo mkhaba, sibe sihamba nje. Nkosikazi, sesambe kakhulu njengamanje. And nalo muzi lo ukuthi wena uyawubona, angiwuboni mina. Nale ndlela oyikhombile angiwuboni lo muzi. Ngikutshelile ngathi mina ngiyakhumbula nkosikazi ukuthi indlela yayiphuma ngaphi. Waphikisana nami. Wabona kuwena uqinelwe ekhaya. Khona ubuse yini khona ubuse. Ufunani manje khona ubuse? Singafika umuntu edakiwe lapha. Bese ngitsho ukuthi nje nibondlela asambe siyobuza yena-ke. Iphuzu lelo mntanami. Ungafani nje uqinelwe ekhaya. Asazobuza lo muzi. Yasho futhi ngimile. Kanti nalala igoli izikhowa liyidakwa. Hayi baba, wazi lokho vele. Khona ubuze, khona ubuze. Awuvuse lo muntu ngimbuze ukuthi ingaphi indlela lapho. Malume, Yabulala, yabulala, yabulala mina. angibulali ngifuna amasi. Amasani wena amasani. Khona ubuze la ladlulele ekudleni. Ladlulele. Amasani okhuluma ngawo. Hey, bese ngajabula ndoda. Yebo. Khona abantu abaphuzayo njengathi kule ndawo. Yebo. Kusazoba mnandi nkosikazi lapha endaweni. Baba buza ingane azange Udaba elungize ngalo. Mina mfowethu mina ngumavovo ukhabazela. Ukhabazela amavovo. Eh, wazi mina-ke wena. Kunomuzo lapho ukuthi indlela ebheke khona amantombazane amabili uNomusa noZinhle. Baba yeka indaba yo Mfana wami, bambalana mfana wami, sazozwana. Baba ayi. Uma le phela ubudlelwano ngisheshe ngimkhaya nabafana basendaweni Baba, kusiza- ukuze sidakwe kahle nkosikazi. Baba ubudako bani ngoba baba sizele ngendaba ebalulekile la. Indaba esilethile ibaluleke kabi. Oyise bhuti ukuthi ngivele ngihlale ngingahlali nje odabeni. Mina igama lami uMavovo. Isithakazelo leso uyezwa. Kodwa mina ngingumkhize, ngidabuka le endaweni yaseBumbula ngathi uyezwa. Yebo. Ngapha ngiyacinga lapha mfana ngicinga intombazana uNomusa noZinhle abakamkhize. Umuzi wami lona wakudala engawushiya lapha. Manje indlela ngisayikhumbula. Unomsa lo wangikhapha unomsa. Uyazazi lezo ngane? Ngiyazazi lezo ngane. Unomsa lo wangikhapha. Ukhabhani manje ingane yami? Ikhabhani ingane yami? Baba, Ikhabhani ingane yami? Yehlisa umoya, Mfana uyangibhedela nkosikazi ngidakumbela nkosikazi. Angeke ngizogibela umfana ekhanda mina. Sizobuza kahle. Ungibiza ngegama nkosikazi. Baba, buza ingane sihambe baba. Nkosikazi ungibiza Kuba ngegama. Kuyahla baba. Ungibiza ngegama nkosikazi. Ngakhipha iy'nkomo zami zonke mina ngizokubiza ngegama. Ngilambile phela mina baba. Nkosi yami. Sengenzela iy'ngane zami nkosi yami ukhulubusa. Wemfana, awuyiyeke leyo ukuthi wagabha ntontontonto. Ilanguage yenu vele yalana ninemalokishini. Awusho mfana, bahlala ngaphi laba bantu laba? Abahlala ngazi aze wazi khaya kubo bahlala ngazi zathi. Ngiyikhombile indlela, ngathi siya ngapha nkosikazi. Wena wathi siya ngapha. Baba akusasizi ukula asambe masekhaya. Hamba nawo lo bhiya wami. Wena uthi ingane yami yakubiza ngani? Yakwenza. Awu, iqiniso alikho eSouth Africa ngabona ngokuthi uRamaphosa nquma uBlack Coffee ingalo. Chami, ngiyakutshela Chami. Ngathi ama bless, buka la. Buka Chami. Chami, Chami thola lakho Chami. Angizolithola nje. Uyabona naye uZinhle usenelakhe. Ngisakutshela-ke we Chom, ama bless. Woo! Uyenani umkhize? Khabazela. Yena ukhabazela, ukhabazela. Uza baba, usamfuna ubaba wena. Usamfuna ubaba wena. Hawu! Hey, Mkhize. Hayibo. Asinayo intshe. Cho, usuyambona ukuthi ukhabazela waze wayisela. Sikhuza nkosikazi. Ubani lona baba? Ubani lona baba? Wabhoshetshe. Uwe lo swaba nje. They call me AKA Gorgeous now. Eh, wayimosha khulubusi. Wayimosha khulubusi kamkhaba wakho wena ufuna uzube mngakanani? Mina lo buthi ukudla. Mntana ngaze ngajabula ukukubona mntana. Sona mntana. Baba ngoba ngithi phela ngijwayele ukufika nje nifika menginesimo. Ngapha ngizeni. Oh, siyahamba nkosikazi uyasixosha lo. Hayi baba mama, uthini umntana? Uthini umntana baba? Cha, ngichaza Bambile ke mntana. Abazwile phela ndabeni ukuthi wena. Eduzane nje. Uyalotsholwa wena. Ubufuna ukushaya lezo zinto. Bathini nkosikazi? Ama-supply, ama-supplies. Ama-supply, ama-supplier, baba, ama-supplier, ama-supplier. Azwanile thina ama-supplies nonkosikazi vele sabona ukuthi uNomusa nje uthe sitshela. Sigijimele khona siyibonele. Yini? Wathina manje ujabule ukubona abazali bakho bekhona lapha. Ngiyajabula baba ukuthi bengayazi lento amalobolo. Ubungayazi mntanami indaba yamalobolo akho. Asingene endlini nkosikazi, indaba ey'ningi akumele iphelele phandle, ayiphelele endlini. Yebo baba. Asambe bo, asambe bo. Asambe. Egoli ngisuke ngiyosebenza, emali ngisuke ngiyosebenza. Hola baba. Awu kahle wemntaka baba sekwadlula kanjena manje. Hey baba ngikaze ngafuna nje ukukhuluma. Awu kahle wena sondela uzoxoxa la kanti wazala nejembe. Eish. Baba ufunani manje ufunani? Ngazi ish. Ish. Hey bafo bamumatha amaguquma kwenze njani ngempela? Uzabe ujabule phela uzokumile emsebenzini. Awukhumbule bafo khona udaba ede ngifuna sikhulume ngalo la. Uyamkhumbula uZinhle? Uzinhle. Ish umama zazi umbone baba fish. Uzinhle lo uthole uncinzana naye emakhoneni esingamaziyo. Ya bafo ngicabanga kuyovela manje imali ayikho. Mase indaba yakhe ngala semsebenzini umlungu uyakhuluma la ufuna ukungixosha. Awukahle bafo utshele mina. Ukugcwele kodwa la. Ufuna ukuhamba njani uye emzini womuntu, umuntu ongaziwa ekhaya kini? Wafika nesihogo umuntu la ekhaya uzofika akujikele uma efica isimo sala ekhaya ukuthi sihamba kanjani. Kodwa le ngane ngiyayithanda bafo. Yebo uthando siyazi ukuthi uthando luhamba ngaleyo ndlela, uthando bathi aliboni abangazi. Abanye bathi uthando luwuNkulunkulu. Kodwa mina ngitshela ukuthi uthando luyisihogo bafo. Ungayenzi into ezokunika inkinga kusasa. Inkinga bafo into engibuka njengamanje le ngane angani uma iyangithemba noma kanjani ngathi ayisangithandi nje bafo. Angazi ngenze njani. Kodwa ngifuna ukuhambisa amalobolo. Eyi uyithanda ngiyithanda bafo. Hayi mntakababa ngizothi mina kuyolandela inhliziyo. Manje bafo imali ayikho eish. Khona ngiyithanda ngifuna ukuyilobona ngifuna ivele ngifuna iyovela lapha kubo ngifuna ukuthumela omalume bayovela lapha kubo ngithembe wena njengamanje bafo. Hawu. Nakho-ke madoda sengichithekelwa yisobho, isobho phela lelichithekile. Eyi bafo ngiyakwazi nawe umsebenzi wakho uyawushaya bafo. Nemali uyashesha ukuyithola. Hayi, ngoba bafo ngeke ngikwazi ukukusiza kuzomele futhi ungishayise ngomoya kwamanje ngazi ukuthi usuqala ukungibhedela ngempela-ke mina. Bafo uhlanganise bafo. Ngihlanganisa kanjani ngihlale ngingibona ngihlale ngihleli kanjena mina. Angisebenzi wena osebenzayo la. Bafo yazi nawe umsebenzi wakho uyawushaya imali uyashesha ukuyithola. Bafo into wenze njani laphana mfethu? Akunginike ithuba into yokucabangisisa le nto yakho. Eh bafo uthi ngishayise ngomoya vele ngilambile. Awuphekile la? Uyabona-ke, ngiyabona ukuthi yindaba ufuna ukulanda lo muntu, awumlande ngempela bafo. Ncobe uyangithola ukuthi ngiyaphi. Nayi imihlolo yami. Awunamfazi awugane la nto. Ehe bafo. Ayi. Hey madoda. Hayi suka wena ufuna ulalele mina manje usho kubani lento oyishoyo? Hayi suka. Lalela ungazuthi kunomgodi ekuzomele sihambe sowugqiba namhlanje. Kuzomele silale sisebenzile. Yazi guys. Yini uSamkelo? Wenzeni manje? USamkelo guys. Yini? USamkelo. Ah, manje Chomi, mikelani manje? Uyakuthanda, I'm sure nawe uyangithanda nje. Kodwa guys, by the way, umuntu ufuna ukungibala. Hayi bo. Umuntu ufuna ukungibala. Ngibona wena Chomi. And ngiyacela ngicela uhambe kuyena. Wenzele mina yabona Nesinqa lapho. Yebo. Yabona nje. Yes, nawu Chomi wami. Yes, wena Chomi. Yes. Mama, ngitshela mina akekho umuntu angithinta la endaweni angisabi lutho la. Ngiyakutshela ungikholwa mina samuntu lana tshela futhi yabo since last year babona ukuthi ngishaya umuntu mara cabanga kugcwele abantu cabanga. Tshela. Iqiniso na. Yes, afika kahle nje. Uzongihlanyisa wena, uzongihlanyisa ngizwile ukuthi bakuthatha njenge-hero wena. Khipha ifoni manje kungihlanyisa. Yabona? Ayisuka ayikho lento la. Khipha ifoni manje. Ifoni wena. Manje wena. Hey, hey. Ifoni. Hey, natsa ifoni. Phathaza ifoni. Ngizofuna. Hey. Ifoni ifoni man. Ufihlele. Shala la la. Dala awaphela amafoni akwazi ukuthi amafoni abe mancane kanje nebaba. Angithola bakuthatha njenge-hero. Uhero lapha. Bakuthatha njenge-hero. Uhero wena. Njengamanje kona hero ufuna ukuxhuma njengexoxo. Inakhi bafo, inakhi. Bangibamba kanjani? Sukuma baba. Ufuna ukuxhuma njengexoxo, ubheke le. Ubheke le. Uyexoxo baba. Yabona gijima man. Hawu hamba hamba. Hamba la. Khuluma ukuthi ulixoxo wena, sholo bafo, sholo. Xoxo, khuluma. Ningangibuki nina, bamba la. Ningangibuki man, ningangibuki man. Yabona nje kube nje ningiyekile ngesala wesala kimi njengoba sengithanda nje bafethu njengoba ngithanda Khalelani Mbona kodwa manje kanjani? Wena uthe Siyababulala. Ngeke usenze Superman. Mawinje. Awasana nje. Manini guys, guys, manini, manini. Ngibonile sengithintile. Uyabona mfana kithi. Uyabona mntana wami, ngiyayithanda indlela osebenza ngayo. Umbonile kodwa lo mqoqo lo Uyasazi lesazini sakho. Engasatatazeli kodwa mhlobo. Awukahle. Eyona buyisa phela into inganono yami siyoze manje. Ungithole manje usuganga ngabantu. Kodwa nje phela hawu. Ngenza ukuthi nami phela bazenjani. Akusebenzekile. Hayi phela ke. Lalela lapha ke sobhola mhlana ngifuna utshele mina. Uthathaphi lo shulo osebenza ngawo kangaka? Ngiyakutshela, ngakutshela ukuthi themba mina. Uyabona uyabona wena sengubone kahle wena ngena. Wena lolu hlobo lwegundana bathi ivondo. Beka sivondo. Yonke indawo. Engene emgodini kanje. Kanti uyazwa ukuthi ufaka umentshisi uvele iphume kuloya mgodi. Angiyayithanda lento enza ngayo. Kodwa phela manje enayo. Nami phela mina thola uhafu phela futhi. Awu, awu, wayiqhatha-ke nami. Wayilimaza nje ngami Kodwa mfowethu. imali, hawu. Ulele esibhedlela wena yimi manje. Wena mfethu wena sengikubonile unitshela ukuthi ngaso sonke isikhathi uma kade ushaya isibhani wena uzongena something. Umuntu wena uma uhambe uyodlala ibhola wena ngisho kuthiwa ushisa kanjani uma igame negame angeke uze ujekjone yonke igame uyawina wena. Cha, Cha, ngizwe lutho, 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 lutho. Wena yehlisa umoya. Chillax wena. Mina nawe sazosebenza into eyisikhathi. Ngokusho njalo. Khululeka wena. Wena udedela le mali nami ngeke ngize ngithathe ngisho ukukhatha omncane la ngifuna ukuyidedelela ubaba. Kodwa uma usho kanjena-ke khululeka. Kunjalo mfethu, njalo mfethu. Kodwa ngiyayithanda indlela osebenza ngayo. Ubonile kodwa lo mama. Bengiqala ukubona umuntu wesifazane enyathazeliswa yibondwane. Bengiqala ukubona mfana kithi uphethe ingane uma uyibhekise kuye umuntu kanje. Phela wena wena ukwata sudakile. Hayi, sesophula umntana. Angishayisa ngomoya kancane. Izobambana ne? Ah, lestori. Naso. Phofu kwenzakalani la manje? Hayi, khululeka bafuna sondela la kumina. Eyi. Ekusela nje simbambe simnike ngiyangifosa nje. Lala phansi mntakababa. Ubani oqeda kuphuma? Ilo. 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 Hamba uthathe umuntu wakho mfowethu. Bafo. Hamba uthathe umuntu wakho. Bafo. Uyise emagcekeni okusu. Hawu, awubisa mfethu. Uyazi nje. Siyaphilelana. Bafo ngicela ukuthi mina uhambe ulanda lo. Inuke bafo. Inuke bafo. Inuke manje. Yona bafo. Yona. Bafo. Le bafo. Themba wena mina la ekhaya. Mina hambe ngiyogeza wena. Lungisa lento ufonele umalume abuye emakhaya. Bafo. Bafo sezinto ekhaya. Ubafana la mina la ekhaya. Eyi, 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 wajabula uzikho kunje. Athi mina ngiyomfonela njengamanje. Eh bafo. Uyaphila na mama? Ngiyaphila kanjani? Ngiyaphila nami. Nami ngiyaphila. Cha, yazi ke manje ngidukile lapho ngifuna indlela mama. Oh mina bengibhekele wena ubhekele angazi ukuthi ungaphi. Oh, hayi shuthi lento iyakubhida kakhulu. Cha, bengifuna nje indlela yenhlizweni yakho. Oh hayi. Angazi ke noma indlela inhliziyo yami nayo indlela kodwa ngizozama ukuthi ibe nendlela. Igama ubani bakithi? Oh mina nguZinhle igama. Hawu, Zinhle. Uyabona mama namhlanje ngizokuchazela ngegama elithi Zinhle. Kahle kahle uma kuthiwa Zinhle sikhuluma ngabantu abaningi abahle, uyabona? Shuthi wena ngoba bethi uZinhle, shuthi wena we all in one mama. Bonke abantu abahle babeka kuwena ngoba bathiwa nje cha, uZinhle nawe. Hayi cha isikhathi sokuqala khona ngizizwanga kahle kodwa manje sengiyakuzwa ukuthi usithini. Ngithanda lokho mama ukuthi ungizwe mina igama mina nguSagila. Sagila sikamkhulu. Hayi shuthi ubaqotha bonke. Injalo mama kodwa ngelinye ilanga ngiyafisa ukuthi unginike isikhathi ngishaye yakho inhliziyo ngiyiqothe. Hayibo musu uyishaya iqotha manje ke ngiyothanda ngani ke mina. Manje mama wathi ngibuze ngingenza kanjani ukuthi ngelinye ilanga ngiphinde ngithole ithuba lokukhuluma ngizwe nephimbo lomuntu omuhle kangaka. Hi angazi phela ngoba ama-China namaNdiya akhanda iy'nkundla zokuxhumana. Oh hayi cha mama ngoba mina ngazi ukuthi lokhu kuwufoni kuhle ngo-loft yabo no forget ngicela ukuthi mama ngi-ede mina yonke imininingwane yami kweyakhe ifoni. Oh kahle amadoda sakhe sabantwana. Oh. Mama usuyoyiseva ngesakhe naseyakhe inhliziyo kuphela. Hayi ngiyakuzwa ngizozama. Awu madoda uhambe ngenkosi bakithi. Ngibonga. Eish. Oh, hlaba sesihamba. Yebo mshana. Yaphela. Yey sengifikile la egedini nje. Ehhe. Ubona nje amonto ayi sengifike impela nje. Ya. Wazi impela nje mshana. Okay. Malume. Hey mshana. Hawu. Yaphila mshana. Ukanani? Hey mnompela mshana. Imoto siyaba nje? Hey. Ugila manje moto manje. Hey. Hey, selifikile lo suku malume. Hey, fikile impela usuku. Siyalawona namuhla. Angizwile mshana. Yazi ukuthi uzoyenza lento malume ngohlelo futhi. Khululeka, khululeka, khululeka. Into zami nje mshana. Thembe wena ke malume. Khululeka. Wona liphara lasekhaya angilazi ukuthi liphi. Liphi lona? Angilazi liphi. Hey. Lokhu lihambe ekuseni nje angilazi malume. Awona nguwe mshana. Hey. Awuphuma awuphuma. Kodwa uza nomoya. Eh. Manje ngisaxoxa lapha endlini phakathi. Asambe le ndaba xoxa endlini into enje. Yeah. Wena lana. Ndodi. Yo, ingazashisa endlini. Nashisa nje. Awuya dadi. Ngiyaphila dadi. Dlala kanjani kodwa? Kuhle, kusama abanye bakavuki kodwa. Yo. Yo, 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 yo. Network. Khuluma. Sawubona Nomusa. Yini kwenze njani kusena network? Network. Awu cha, shiya usungaze upape kangaka nje. Masa wasekho futhi. Hayibo, uwe nje waqedile manje wabona emathini. Wobaza ngithi Ngilambile mina bafethu. Wena kade ubungawabeki ngani amaseko vele? Hawu mina angazi phela mnandi phela. Hawu. Oh, cha, shuthi sorry ke ngoba phela fanele abe wabekile amasako. Hayibo. Ngiyabona ni bafethu kungani mama nobaba namhlanje bevukele ethi? Ah, Sanibonani. Gogi! Hayi sangikho right, ngikho right. Yini manje njani? Hawu. Hawu. Usitsheni yini manje ngakho? Khulumusa. Ngokhulumusa. Ngikho right. Chomi. Chomi. Akubonana abafana Chomi. Bakwenzeni? Chomi. Ngizolala phansi Chomi. Akubona i-rough dance besingadlala i-rough dance. Silala phansi Chomi. Ekuseni ngo-6 Chomi. Hayi bo. Basibambe inkunzi abafana. Akubonani abafana basendaweni Chomi. Qambe manga wena. Chomi. Chomi. Asibile boss. Sikhona nkosikazi badala sibanga. Nkosikazi kodwa ungibonile nkosikazi. Eyibhubesi uqobo lo. Hawu. Yini lento eyenza izolo? Uchathile phela izolo. Nkosikazi ngichathe impela. Imkhuba womdolofini. Hayi, ngibonile nami. Akasikana nkosikazi. Uyasikazi. Usile baba, kumele ngiyokugeza. Kumele ngiyophekela abakhwenyana. Woza. Okay baba kancane. Kodwa baba singakhohlwa abantwana ukuthi bavukile. Hayi asazi baba, sisheshe siphuthume. Siphuthume. Mama phela baba uzongiphula. Nkosikazi bebeshona ngempela. Bakwenza uyidlala ngala indungu nkosikazi. Hayi nkosikazi wena ngeke ngikwenzele lutho Baba nkosikazi. intombi zami. Nkosikazi ukwazi lento kuthiwa phila talk nkosikazi. Phila yini leyo baba? Siyashawana. Hayi baba mina ngiyifuni-ke lento mashayana. Mina baba ngithi siyazwisana nje kancane bese siyahamba. Yebo baba, azwisane. Yes. Sesinonkroyi. Thina esihlinayo la. Nkosikazi umsindo waningi manje lesiwenza ngabe mzimba. Asengizocheck-a baba, asengizocheck-a. Mina baba. Ayi. Ayi umkhise wangigila mkhise. Hayi nkosikazi. Mkhise. Awuthule wena. Yehlisa umoya baba. Mana yehlisa umoya kusiyo into oyicabangayo. Mana yehlisa umoya. Umbizile dade. Nkosikazi. Baba. Nkosikazi. Ngisekulobole ingane. Ah, nkosikazi. Wena mkhuba wenzani uzokuphumuza izingane? Rose yehlisa ulaka dade baba. Nkosikazi ngakutshela nkosikazi. Ngathi angimfuni lo mfazi emzini wami. Nkosikazi emzini wami ngibise ngegama. Ungangibizi ngegama baba, ungangibizi. Nkosikazi. Nkosikazi phuza nkosikazi. Baba yehlisa Nkosikazi ukuthi angimumure mina lo muntu. yehlisa ulaka. Khulumusa. Khulumusa wena ubhoko lwami ekamereni. Khulubuse, khulubuse imala ume khona. Ba- Nkosikazi, lo muntu ngizomura mina nkosikazi. Emzini wami nkosikazi. Nkosikazi ukuthi angimuzi. Ana Rose, Rose. Nkosikazi wayengenisi nje endlini. Ilanga liphuma empumalanga. Because umshado wakho is around the corner. Yazi-ke umshado isibusiso esikhulu kabi esivela kuNkulunkulu. Ngeke nje uzisule. Nami nje bengizovuma nje nkosi yami ngivuma nje ngigijima sisi. Hayi bo, kwangathi pho awuthandi nje. Ukuthi understand bafethu. Yazi kuningi kuhlangene ngami bafethu. Ngapha amalobolo and bafethu mina ngeke mina ngisamthandi. Ngobani? Manje sonke Akanginiki isikhathi njena uyazi nawe ngihlezi ngixoxa nawe akanginiki isikhathi and into enkulu kakhulu bafethu ngimitha ngazi Oh, nokuthi ngilahla. umithi. Wathula khulubusi. Shona phela kumele ukhulume phela nawe ubhuti. Akutho mina ngiyafaka. Ah. Bafethu ngenze njani ngoba sekuvele lesi simo ngempela. Angazi nami. Manje-ke ekabani ingane? Khuluma phela. Khuluma. Ah, akuyona ikasizwe. Uma ngeyona ekasizwe kabapho. Ikasagila. Hey! Usagila. Usizwe uyayazi nje le ndaba. Ngiyacela dade, ngiyacela, ngiyacela bafethu. Cela ningamtsheni. Uzophatheka kanjani ngempela? Uhlezi uzamela mina. Cha, uwena ozomtshela, thina ngeke simtshele, uwena ozomtshela. Manje ngizothini-ke mina ku? Mina-ke nje tata engakutshela khona ukuthi ngilandela inhliziyo yakho. Lokho-ke engakusho. Follow your heart. Cha phela kini kulula bafethu, akukho lula kimi. Ngiyamthanda uSizwe kanti futhi noSagila ngimumithela ingane. Usagila uyamthanda. Phela mina ngangithi ngizama lo muntu owathiwa ngimzame. Dade landela inhliziyo. Wenze lokho okufiswa inhliziyo. Akukho okudlula lokho. Ngiyamthanda guys uSizwe. Hayi hayi bantabami. Hawu baba. Hayi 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 hayi. Uphike manje uZinhle. Umnikazi wodaba phela. Ah, ubesaphumile. Ephume yaphi? Animkhuzi ngani? Ephume yaphi? Niyazi namhlanje usuku lakho olukhulu lamalobolo. Kodwa yena uphumile ngaphandle. Lokhu kusilethela amabhadi. Baba, Hayi ni useless man, ni useless. Nawe ngikuthembile ngisuka nawe emakhaya. Uvumela umuntu ukuthi ephume le endlini. Wazi kahle ukuthi usuku olukhulu lolu. Ngikufundise kanjani kanti wena? Ufana nawo wonke lo bantu abasuka le emagoli. Ufana nazo izingane ezisuka emagoli. Wena selokhu wahamba nje emavasithi. Angikuqondi kahle. Unesigisanyana nje engasitholi kahle mina kulezi nsuku. Baba. Uyangiphendula ngoyihlo. Awunyamalala. Phumani la endlini yami. Khulubuse. Izingane zakini zongiphambanisa ngekhanda mina. Hayi. Kancane khehla lami. Khulubuse. Uma ukuthi nawe uzongibusa ngendaba yamasi angazi. Cha baba. Hayi amasi baba. Ikuphi ke okunye okubalulekile okungashiwo wena Khulubuse? Cha baba. Behleli la baba. Manje bahleli siba-four ngithi baba. Baba shuthi ke Zinhle yena lo ntandokazi yakho baba. Sitshele ukuthi khulelwe baba. Ukhulelwe. Yebo. Wathula wathini Khulubuse? Ungitsheli ngani sonke lesi sikhathi lesi? Awungitsheli ngani zonke lezi ndaba? Indaba ezinhle lezo Khulubuse. Uyaqala ukukhuluma into enomqondo mfana wami. Kusho ukuthi-ke laba bantu abazolobola. Cha baba, into ebuhlungu akuyona ingane yalo muntu ozolobola. Kanjani manje Khulubuse? Ingane baba. Baba ingane kaSakhile. Hayi bo! Lo mfana wemncane lona. Kuyisigebengana. Hayi bo ngifuna ngiqonde. Hayi ngifuna. Yebo dade. Ingane yami. Hawu siyazigqaja sizigqaja sizigqaje ngomntwana. Yazi ukuyigqaja kuncane kulokho mina. Yanga niyiphathile kahle. Manje izothatha iyogana le. Nkosikazi, nkosikazi. Nakho inkonyane selikhahlela umuthi ke manje. Kwenze njani baba? Nkosikazi akuyona nengane yakho uZinhle. Kwenzeni manje? Ngifike ekamereni nkosikazi, uZinhle akekho. Angeke uzizwe. Usendlini encane. Nkosikazi, mangichazele, nkosikazi. Mangichazele, nkosikazi. Akufuneki uzwa lutho. Ngivulele mina-ke njengamanje, nkosikazi. Nkosikazi, ngiyafika ekamerweni. Ngifica ukhulubusi, nkosikazi. Ukhulubusi ungitshela indaba eshaya segazi, Baba nkosikazi. yehlisa ulaka. Yehlisa ulaka. Yehlisa ulaka. Nkosikazi, ukhulubusi ungitshela ukuthi ingane yethu ikhulelwe. Ukhulisa ihlongandlebe. Awuthule Uyakhoma. Hayi baba, mithi mina ngiyakwazi nomuntu omithi baba, umuntu okhulele baba. Ngiyamazi uRose awuthule. Uzinhle Oh, baba. nkosikazi. Ukhulelwe, angazi noma ngenza iphutha yini. Yimbuzi emithayo. Umuntu uyakhulelwa. Ikhulelwe ingane yakho, nkosikazi. Baba ngakhulelwa uzinhle baba. Ihlongandlebe lengane. Alinazinyanga. Awufuni ukuthula. Nkosikazi, ngiphoxekile, nkosikazi. Uyakhuluma baba, siyakhuluma. Uzothini mina kwakhona abezana? Awuthule. Abakhwela bafihlele nje. Uzothiwa Hayi, nkosikazi, angikhuliswanga kanjalo mina. baba bakhwela sebesendleleni. Hayi, nkosikazi, ngeke, nkosikazi, ngamane ngihambe, nkosikazi, ngihambe impela. Ngihambe impela, nkosikazi. Baba kuyasikhuluma lena. Manje inkosi zingibeke ekhaya. Awukahle phela mama uyazi ukuthi lapha endaweni banamagundwane agade yonke into. Hayi bo. Uzoma nje ngobuke buqamama ungene ekhaya. Hawu mesibona phona baba. Ubaba phela uzogcwala phela uzobona na ukuthi isoka lengempela lela lishiye ingane emgwaqeni. Hayi khona uqinisile Hawu yazi. mama madoda. Awusho umthenga kanje ngobuke phela. Awuzi. Hawu into ukhethile la. Hawu ngitshele mama uthe phela khona into emele ungitshele yona yini. Eyi yazi phela angazi uzoyiqala ngithina kodwa ngizokuchazela yona yazi. Cha, khuluma mama khuluma njengoba njengamanje sengizomele ngijike mina lana manje ungitshele zonke izinto. Ngikhulelwe. Hawu, wadla umakebe madoda, wadla umakebe. Cha, wena mama phela wakhona ukuthi into embi le, into embi kabi le. Uyazi ukuthi mina umfowethu unentombi kodwa manje akanangane, kodwa unjani? Hayi bo. Yazi wemama, uyakhona noma lo emakhaya. Hawu. Asabe mama, asabe mama. Hawu, hey. Yeba, yeba. Ngakutshela nje. Abamba kancane mlungu, Ngakutshela, ngakutshela. Uyabona ubafo wakho lo ukudla imthelo. Ngakutshela. Ubafo wenzeni manje? Ubafo wakho wathi hamba nentombi yakho ngathi. Hamba nentombi yakho ubafo wakho. Intombi yami. Intombi yakho yena yodwa anti yona yiphi yona yodwa. Halo, uma uthi intombi yami usho uzinhle phela. Usho yena. Usho uma uthi ubafo usho usagila longamayo. Yena impela. Athi hamba nentombi yakho. Hey, ngikutshela bafo kumnandi zinje. Hala bafo. Uqonda ukuthi usagila ungikithe. Kodwa ngakutshela. Ngakutshela. Azi bafo ayisho le ndaba lena kodwa mina ngangakhona. Eh, lento yakho ukuthanda amantombazane yabona manje. Bafo awungishiya kancane futhi ucabanga yazi. Le ndaba le isevele angishukumisa igazi awungishiya kancane. Hayi ucabanga kahleke ba. Awuhambe bafo. Eh. Ngenza kanjani lento bafo? Shuthi ngizamela imali kanti ufuna ngelobola intombi yami kodwa yena futhi ungihithe nje. Ngenza kanjani lento? Bafo ngenza kanjani lento? Sizwe, sizwe, sizwe. Baba, uyongifuna lo muntu. Ukuthi igazi lami alihlangene njengamanje. Akira mfowethu. Uthalani? Bafo, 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 bafo. Uphathele mina isibhamu bafo. Eh? Uthalani? Uthalani? Bafo mina ngesibhamu bafo. Usaka, usaka. Inkinga khona. Ngithanda ithini yami. Awazi ukuthi ithini yami lena. Mama ngikhuluma yini lento okhuluma ngayo? Ithini yakho kanjani? Ngikhuluma manje unabona wena unayo intombi yakho yini oyifunayo la? Yini ukhuluma ngayo? Ufika kimi nomuntu wakho ngizothatha. Uzoba intombi yakho kanjani wena? Uthanda kwesisebenza. Ngiyawutshelana ngizoyilobola. Nangayenza. Bakhuluma ngayo lo muntu. Uthini lo muntu lo? Ungitshela kahle. Ngiyanicela uchaza zokuchaza. Chaza manje njani? Okay, fine. Sisi, sisi. Azokuthi igama lami. Bafo mlindi achaze, musuloku ukhuluma nempakha masachaza baba. Sisi manini. Chaza mina sikhi. Angithi into yakho leyo sakhile. Uyani baba kahle. Ngaso igazi lami kodwa ngiyaqeda mina ngayo namuhla. Suka somisa intombi yami. Uncle. Yimshana. Ngikutholi lokhu uyabaza. Kanjani? Ezintolo azikho nintolo ezintolo. Izintolo lezazi. Hayi mshana, awusho ubhi wami mshana, awusho ubhi wami mshana. Hawu ngeke mina malume. Ngihambele nanje imoto malume. Mshana, ngoba uma bengithuma khona isitolo mshana. Hayi malume ngeke. Mshana, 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 ukhona mshana. Uyakwazi ukuphi lapha? Mshana. Kanjani manje? Mshana, mshana, khuluma mshana. Uhambe nawe lalishi. Malume, Malume. Malume kucela mshana yani. Asengithi inkinga la manje. Yini usaze mshana manje? Sengivele ngadubula intombi yami. Kanjani mshana? Yonke into engibizela yona kanti. Angithi lo bhuti wami. Ujula igazi lakho manje. Malume understand yazi. Hayi mshana, mshana, mshana. hayi. Angithi sakhile bafuna. Thina mana mshana, ngihamba mama, ngihamba, ngihamba mshana, ngihamba mshana. Malume ushaja inkinga le nje. Malume mani mani mani. Ngihamba mshana, ngihamba mshana. Hey, Malume. hayi into engibizela mshana. Bafethu ngicela ningishelele Dali nguwe wedwa othandwa inhliziyo yami Dali nguwe.